Bazalwane, angikwazi nokuthula nale. Uyazi ngesikhathi samandulo, inkosi eyayikade ihlonitshwa, inkosi eyayikwazi ukulwa, iphume empini, ibuye inqobile. Yabona leyo nkosi yayihlonishwa ngoba yayiyazi impi. Not inkosi yayivele inikeze commands ingazange yalwa wasempini. Cha. Guys, ake sikhulumeni ngoJesu. Ake sikhulumeni ngoJesu bazalwane. Ake sikhulumeni ngaye. uJesu noma kuthiwa niyathanda, akayindawo. And uyohlala at the bosom of his father, uNkulunkulu. Noma kuthiwa niyathanda bazalwane, uJesu akayindawo. uJesu uNkulunkulu ngempela. UnguNkulunkulu ngempela ofanele ukukhonzwa. Yeah. He deserves worship from abantu and from izingilosi. Ake sikhulumeni ngezinto uJesu azenzile. uJesu lived 3 lifetimes eyedwa. Oqala uye wabakhona izingilosi zingekabikho. Angifuna singeneni bazalwane ke siveze ukuthi why uJesu nguJesu, why nguNkulunkulu elingana noNkulunkulu. Why wanikezwe igama elikhulu ngaphezulu onke amagama including ingilosi. Oqala uJesu lived 3 lifetimes. Ube khona umhlaba ungekabikho, izingilosi zingekabikho. So the scriptures says ulizibulo, meaning he is the first born. Ube khona kuqala abekwa nguThixo, every creation ingekabikho. That is the thing about Jesus Christ. And then zabe sezilandela ingilosi nabantu balandela. uJesu wanikezwa iauthority ukuthi makaphathe abantu emhlabeni. Enikezwa ngubani? uNkulunkulu the Father. Bazalwane, niyayazi le relationship ekhona phakathi kwaNkulunkulu noJesu, nokuthi why uNkulunkulu emkhulu kunoJesu kodwa uJesu ulingana noNkulunkulu. Niyayazi nokuyicacisa loo nto? Engathi niyazi. Okay, unikezwe iauthority ukuthi makaphathe abantu. Wanikezwa authority ukuthi makaphathe izingilosi. Okay. It's fine. Yaba khona leyo minyaka. Ngeso sikhathi uJesu ube kwizulu lesixhenxe. Ngeso sikhathi he was on the 7th heaven enguNkulunkulu. Uma uJesu waye on the 7th heaven, loo nto isho ukuthini? Isho ukuthi on the 8th heaven, 9th heaven and 10th heaven wayengabusi. Wakubusa the Father. Lamazulu ay above him wayengawabusi, wayebusa amazulu below him. But uJesu wakhethwa. Aningizwa nina, yazi? Aningizwa nina. Aningizwa ngempela. How come ingenzeka kanjani into yokuba umuntu obekhona before icreation yezulu nomuntu abusa izulu le7 below kuyofika kwizulu lokuqala kodwa kubekho amazulu angawabusi? Yenzeka kanjani leyo nto? nguNkulunkulu oyenzile. That is the wisdom of uNkulunkulu. Ba wayifuna ukumphakamisa kanjani uJesu ukuze uma uJesu ekhonzwa, enikwa worship, enikwa udumo, enikwa ukubongwa, enikwa amandla, anikwe zonke zonke izingilosi efanele, deserve. Hayi. Okay. Now kwase kufika isikhathi soba uJesu azoba ngumuntu. Buka ke, uma uJesu ezoba ngumuntu, uma uJesu ezoba ngumuntu as enguNkulunkulu kwizulu le7, kwakumele adescend ehle afike kwizulu le6, and kwakumele adlule afike kwizulu le5, 4, 3, 2, 1. Kwakumele awadlule onke lawo mazulu. And uNkulunkulu ayikhulumile noJesu uba akumelanga uma esehla esiya kwizulu le6 izulu le izithunywa ezilapho zimbone.
wangamelanga zimbone, and uma esehlehlela kwizulu le-5 wangamelanga zimbone, njalo njalo. So uJesu into ayenzile uye waphenduka wazenza wanembonakalo elingana nezithunywa ezikuzulu le-6. So uthe uma efika kwizulu le-6 zambuka izithunywa zambheka zambona ukuthi hayi, this is not Christ, zangamkhonzi zangamworship, because ukukhanya kwakhe nokubonakala kwakhe nokugqoka kwakhe kwelo zulu wakufana nezithunywa zaselapho. Again uJesu uphinde wenza the same thing, wadescenda waya kwizulu le-5. Before afike kwizulu le-5 uye watshintsha imbonakalo yakhe, wangabi sisithunywa esinjengekweziyazi kwi-6, wafana nezithunywa ezazilapho, so that mazimbuka zicabanga ukuthi he is one of them, until uJesu afika kwizulu le-1 wadlula kwizulu kaSathane wazofika apha emhlabeni. Uma efika apha emhlabeni waphila, waba ngumuntu, waba njengathi, he became like us, waba njengathi uJesu. Niyangizwa bazalwane? Waba inyama bazalwane, waba njengathi, wagqoka impahla njengathi ezishintsha, ezihlamba naye, wasebenza engumuntu kodwa nguNkulunkulu lona, and ihlabathi kwakufihliwe emehlweni alo, wangamelanga limazi ihlabathi but this is God. He was a God in human flesh. Hence the prophet Isaiah prophesied, a son shall be born, and his name shall be Emmanuel, God with us. You get what I say? uNkulunkulu unathi, meaning God is among men, not in spiritual, physical, in flesh, but babengamboni. Okay, waphila, wafundisa, walila nokulila, waziva inhlungu eziviwa ngabantu. He deserve manje our worship, because uyiphilile impilo yethu. Wakuva nje ubuhlungu bokufelwa ngumuntu, wakuva ubuhlungu bokugulelwa ngumuntu, wababona abantu abaphethwe zidimoni, wabona nje impilo yonke yasemhlabeni, the hypocrites and the good, wabona konke uJesu, yonke impilo yomuntu uyayazi. Okay, that was the second life uJesu wayiphilayo emunye. Uma uJesu esifa, he died just like us, wafa uNkulunkulu. Hey, uma esifa, he went down to the underworld, waya ngaphansi komhlaba, waya emathunjini omhlaba, just like uJona wabasemathunjini efish. Waya washumayela kwabafile, baza abafile ababekholwa bayibelieve imessage yakhe, and they were raised, base bezophila. Washumayeza bebengakholwanga, wabanikeza ichance, and they knew Jesu, bamkhonza. Waze uJesu evuka. Uma evuka, uvuke senalo lonke idumo. Lalela-ke, manje ngenxa baseyivukile, wavuka seyinikezwe i-authority emhlabeni, nangaphansi komhlaba, nangaphansi kolwandle, nangaphezulu kwamazulu, wanikezwa leyo authority, ukuze abasemhlabeni bagobe bemazi, bamkhonze, ngoba wayeza kubo abangumuntu, wabasindisa. He sacrificed himself for them. He sacrificed himself for their worship. Wasenyuka ebuyela ezulwini. Buka-ke, uma ebuyela ezulwini waba kwizulu lokuqala. Uma esebuya ke ngokufika kwizulu lokuqala, wabuya waba kwinkazimulo ebenayo kwizulu le-7. And izingilosi ezasilapho zathi mazimbuka zawa ngamadolo, zathi inkosi uKristu idlule kanjani kuthi singayibonanga. Wanyuka waya kwizulu lesibini, ezishiya zikhala ingilosi ezisoyika. Wafika kwizulu lesibini ebonakala inkazimulo nalapho. Zabuza budlule kanjani uJesu kuzona. Uma efika kwizulu le-7 akangahlali, wanyuswa, wayohlaliswa ngasekunene kukaNkulunkulu, on the right hand of God. Wabonwa ngubani kuqala? Wabonwa ngumpostile uStefano.
wathi ndiyibona inkosi uJesu ngasekunene kukaNkulunkulu. So niyambona uJesu bazalwane uba usidifrent kanjani. Wee.